Angithi uthiko luhlale maqede ngase ngiba seduze ngokwentaba makuJanuary. Ziningi izinto ebezenzeka lapha entabeni ngolunye usuku nje luthi uyabona mvangeli njobula funeke wazi ukuthi uzosebenza. Athi ba wathi lalela umsebenzi wakho ngomsombuluko uya phezulu entabeni uyobheka ukuthi kade gidwa ngesonto yini eyenzakele angaze afike uNkulunkulu entabeni ngihla ezisho yena hayi mina ngihlala noNkulunkulu intaba ingcolile angisona ngekuseni ngeso ekuseni ngomsombuluko manje gidwa ngesonto uyofuna inhliziyo ukuthi niyoxoxa yonke into ekhona ngibuye seceleni nishise kodwa ngeke uye entabeni ungadlulanga kimi ucele. Ngolwesibili bayagida, ngolwesithathu uvukela khona uyobheka, ngolwesine kuyagida, ngolwesihlanu uvukela khona. Lalela-ke ukujwayela ndodana ukuthi kuhlupha ukujwayela. Ngiyacela nami ngiyacela ningaphinde ngijwayele. Sengiqhamuka ngapha eMantobela ade ngiyofuna iy'nkomo zokuhlaba impepho. Sengiyabuya sengithi mina hayi ngoba isikhathi sesingwa nje angidonse ngale ngale ngentaba ngingangeni ngapha ngesango. Akithi mina mangigqingqize. Mina ngazi zonke izinto. Thwayi thwayi thwayi. Hayi ngizothi base ngenhla bese ngibika kubaba sengibuya entabeni. Kathi uma ngiphakathi mntaka nkulunkulu mntanonyazi nginyuka nje nginyuka hey ngezwe umama emuva lapho olimayo ethi hawu wafa mntwana abantu bhasopa ngithi qayezwe umntwana wabantu uma ngithi ngithi uze isilona ngaze ngisibone kanye itshe ingangobaba ligquzuka phezulu ngithi ngiyalele litshe liyele ngithi ngiyalele litshe liyele hamba sengiyawa. Hawu kuyehla ngale lifike shaye la etakeni lijiki nje bese liya yini elijikisayo nje kwafuna lingishaya lidlule litshele phansi jike leli tshe lime ingizwe ukuthi cha indoda ishayekile la ngikhotha amanxeba abuze umama ulimalanga hayi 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 ma ngilimalanga kodwa uyawubona lezi ngiyawuthosa athi hayi baba nanti ukhona ngithokozele ngihambe ngiyojika ngale la bengibalekela ukuya khona jike ngikhuphuke uthiko lelo ngikhuluma ngalo ngifike ngiyocela-ke nkosi ngisacela uyosheka entabeni abe sengibuka bese iyahleka tho ngentabeni um hhayi kulungile ngathi bathi ngiyaphuma ngisethi awubuye bese ngiyabuya uthi mvangeli ba eh ubatshela abantu bangakhuphuki ngale alikho izango ngale ba komane kusuka itshe nje ithi ishona ngapha indoda indoda ithi ishona ngala liqonde itshe lifanele liguzule bese liyama liyayibuka ukuthi iyalwa yini indoda uma ingalwi lobe seliyeka kanjalo futhi nalo liyimele uthi kunjalo ushawe khona itshe ubekuphi ngishawa itshe mangasiyena uNkulunkulu.